Ngicela abantu baqonde ukuthi kuphi na kuphi empilweni nakuphi bafethu, please ngicela understand, kuphi na kuphi empilweni kunepolitiki yakhona. Uyabona emsebenzini la usebenza khona kunepolitiki yakhona. Uyabona njengoba ufuna umsebenzi uapply ungawutholi ushawa ipolitiki yakhona emsebenzini. Ngisho emaphoyiseni khona ipolitiki yakhona, ngisho ebhedlela khona yakhona, ngisho mfethu ezikoleni lalela la ubalekela khona emasontweni khona ipolitiki yakhona, ngisho emasontweni, ngisho kumbusazwe khona ipolitiki yakhona, ngisho enganeni zakho uyizele zingaphakathi khona ipolitiki yakhona, ebholeni la kudlalwa khona ibhola eliprofessional khona ipolitiki yakhona. Mfethu empilweni ungadidiswa uze ulahlekelwe yithemba ngoba udlala ipolitiki. Uma udlala ipolitiki wena nawe idlale ngaphezulu kwalabo abadlala ngayo ipolitiki. Nansi ke la ifike ijule khona. Most of the time akudlalwa wena ipolitiki, kudlalwa izidalwa zakho. Ingakho abanye baze bafise nje ukuthakatha. Uma ngabe uthakathwa akuthakathwa wena as a person, kusuke kuthakathwa izidalwa zakho. Khumbula ukuthi idalwa zisebenza kanjani. Idalwa zisebenza ngokuzwa wena ukuthi ufuna kwenzekeni. Ingakho nje uma ngabe umuntu ezokubuza weqiniso uyakutshela athi empilweni ufuna ukukhuluma ukuphila, empilweni ukhuluma unqoba, ngoba into oyikhuluma ngomlomo wakho iya kwizidalwa, iye kuma spirit, bese uwona ama spirit azi ukuthi ufuna liyona. Ingakho empilweni akufanele ngomlomo wakho ukhiphe izwi lokuthi mina sengamele ngife. Akufanele ngomlomo wakho ukhuphe izwi elithi hayi sengibonile mina ngiyohlala nginje. Akufanele ulikhiphe izwi elithi njengoba ngenamali nje mina ngiyahlupheka. Akufanele ulikhiphe izwi uthi hey nesicefe le network. Akufanele awulikhiphe izwi. Ngizokhuluma namhlanje la manje ngihlushwa inetwork nje la. Uma ngabe lokhu ihlupha ngoba iyasiphazamisa, ngizogcina ngopostpone live wami ngiwenze Saturday ngo5 ngoba vele every Saturdays and Wednesday ngisuke ngizoba live. Awulikhiphi izwi elithi ingane oyizele uthi iyisidomu, uthi ayihlakaniphile, uthi iyahlanya. Noma ingane ungayithethisi ngokuthi iyahlanya, ungayithethisi ukuthi ayilutho, ungayithethisi ngokuthi isidomu, ngoba lento oyishoyo wena uNkulunkulu enganeni, wena ugobele enganeni, wena uyidloze enganeni. Into oyishoyo imimoya mawusho umzali ithi nangu umama ozala ingane uyayigweba ingane yakhe. Ingakho noma yinini mangivula umlomo wami ngiyohlale ngikhuluma ukuphila. Ingakho noma yinini ngisho ngithi noma kuthiwa nilapha emakhaya into ekumele nikhulume, khulumani ukuphila, khulumani ukunqoba. Noma kuthiwa you are going through ama challenges, khuluma ukunqoba, ngoba umhlaba lesiphila kuwona awunalo iqiniso. Kulo mhlaba ushawa abantu obathembayo. Kulo mhlaba ushawa abantu obasizile. Kulo mhlaba ushawa abantu engabe bakukhombisa